Besilo ngiphinde ngibingelele amakhosi, ngibingelele ondunankulu, ngibingelele nezinduna. Ngoba ngizonibingelela ngalesi sikhathi nje ngizonicelela nje ukuthi nilale kahle, nani nisenhlungwini, nani nihanjelwe izihlobo, ngisalokhu nginikhalise njalo bese nami nje niyazi ukuthi ngoba ngikhala nje kanje izinto eziningi azingizenzi mina, zenziwa abantu abadala, iphinde zenziwe umveli kuqala, iphinde zenziwe ngobhombela. Namhlanje ngivakashelwe umprofethi omkhulu osuka kwa-Israyeli lapho kwazalwa khona uJesu, ephinde ezalelwe e-Italy. So ungivakashele namhlanje ubefuna ukuthi nje vele sihambe siye phesheya engilandele, ngase ngithi hayi, angikwazi ukuthi ngivele ngisukumele phezulu, kanti kufanele vele ngabe kade ngaya kula mazwe naye ngoba uphathiswa amandla, unikezana izibusiso esuka phesheya kwey'lwandle engivakashele. Sengithi anginganivaleli ngaphandle ngoba phela naye intombi endala nje, Mnesia, una-68 years, kodwa naye usiza abantu, naye unamandla ngingakela kubo kwa-Israyeli. Bese kodwa ufikile la kumina kaZulu uthi uzongibona, uzobona uprofesa lona okuthiwa uyagqilaza. Ngiyamchazela ukuthi hayi, angigqilazi, ngiyabusisa, kodwa-ke uma kufika abantu asebesuka emhlabeni wonke jikelele bezongivakashela, kuyacaca ukuthi-ke manje uNkulunkulu kusho ukuthi ungivunywe ezulwini ngoba emhlabeni angeke bekuvume bonke. Nangu uzakwethu ngicela ukum-introduce, angichazele ukuthi usukaphi, usuka phesheya. Good evening to everyone. I am Mnesia Laniano. I'm coming from Israel, and I came here to find my connection with Zulu people. I didn't know many things about, but one thing for me it was very important. It was the connection with the ancestors, and so I came here, and I wanted to travel. And I am grateful to Tom Chakanda. It is my guide. That when he knew my problems, what I want to heal, who gave me the name of the second doctor, the professor, very famous. And I have the honor now to be here and to know him and his family and all the people around him. And now I feel at home. I have some session with him, and I think it is very, very, very powerful and enlightening. And I am so grateful. Thank you so much. Ngibonga kakhulu. Thanks a lot, Messi. It's okay. Yeah, chickens. Thanks a lot. You want to tell something else? Yes. What? I tell the people that the people now, the people who trust me. Thanks a lot. Thank Thanks you. a lot. I'm happy to be here in South Africa. Thank you. Thanks I a lot. am. Thank you so Yeah. much. And your people for the gift they Yes. gave and you gave to Yes. Western people because of the connection of the ancestors. Yes. In Western tradition, we don't have this now. And it is for me that now with family constellations and something else, that we use your traditional healing to heal ourselves. Thank you so much. Thank you so much. And I feel that you are so full of life. Thank you so much. Bafowethu, imisebenzi engeyona njalo yami lena isuka kubo Bombela, isuka kubantu abadala, isuka emakhosini nezibusiso. Le ntokazi igama layo Nesi isuka phesheya kwey'lwandle kwa-Israyeli, ngizalwe e-Italy. Namanje ade ngimchazela ukuthi hhayi, ngizoza mhlampe nje after iy'nyanganyana, kodwa kwamanje angizokwazi ukuthi ngiphinde ngihambe naye ngoba naye
ngithe akafika ekhaya kuqala azongibona ngoba bangidinga ngale phesheya endaweni eningi nako-Rome, kufanele ngibavakashele. Uprofessor uyanithanda nonke, ngithi good night, nina ningasebenzi nihambe niyosebenza, nina ningazi nothathane nihlanganise nani, ngicela ukuthi into zenu nihlangane, enenkinga othandweni bafowethu ningaphatheki kabi, abalahlelwe izihlobo ngithi dudu, nami ngiyakhala bafowethu, ngikhala kanye nani. Ngicela-ke uNkulunkulu anibusise, ngicela ukuthi emabhizinisini anibheke, anivulele zonke into zenu. Sekulula-ke manje ukuthi nani bafowethu, ngoba kufika abantu abasuka phesheya ko-Israel la kazalelwa khona uJesu. Kusho ukuthi-ke uNkulunkulu usibusisile ngokuthi bebone ukuthi liyakhanya ilambu eSouth Africa, likhanya KwaZulu Natal. Fanele siqhenye-ke ngalokho. Kufike abanye abantu abasebenza njengami nabasebenza njengabanye. Kufanele sikwazi ukuthi lokho-ke singasho ukuthi kukuhlakanipha kwami, kodwa kukuhlonipha uNkulunkulu nokumesaba, nanokuthi kuyisibusiso siqhamuka kunina, ngoba uma nginisiza ngiyajabulela, uNkulunkulu uyangiblessa nami. Ngiyabonga kakhulu, uyanithanda uProfessor uTeresa Kendi, uyabusisa, usebusisa ngisho phesheya kweyilwandle-ke manje, umhlaba wonke jikelele useyagqilaza. Ngiyabonga ngesimo. Thanks a lot. Something else, I'm here to learn from him and for your people how to be reconnected with myself, with other people, with the nature, and